One day, one day nizidlalela ama-game lapha emafonini. Umama antshela ukuthi, "Samkelo, ngicela ukuthi uhlale phansi, kunendaba le ebalulekile ngifuna ukukutshela yona." Ah mama, ima kancane, yabona ngisadlala emagamini, yabona ngizothi uma ngidoya bese lapho uzongitshela le ndaba. Yabona le ndaba kungcono icala ingilinde kuqala, ngidoye kuqala phela. Manje ngise-stagini esi-serious, Samkelo, or ufuna ngiyolanda isamboko sami lapha phasi kombhede? Ah mama, kanti udlaliswa ngemali na? Hawu, ngoba sengiyohlala phansi ke manje. Hawu mama, sowudlaliswa ngemali kuphela. Mina-ke anginaso isikhathi sokudlala, Samkelo. Uyazi ukuthi ibaluleke kanjani indaba le ngifuna ukukutshela yona. Khuluma ke, senirarere mama. Utshela mina ukuthi khuluma ke, khuluma ke, usho kimi kanjalo. Okay, vele uthule ke mama, wanyakubona ukuthi vele ukukhuluma awufuni ukukhuluma. Ngicela ukuthi ngiyadlala neSamkelo. Ngizasilanda phela lesamboko phasi kombhede ngingene ngaso. Ah, ngiyazidlalela ke mama, sokungakhuluma ke manje. Ngiyaxolisa, ngiyazisola ukuthi nikhulume ngale ndlela le yokuderera. Ngiyaxolisa kakhulu lapha phakathi phakathi enhlizweni, please. Samkelo, indaba le ngifuna ukukutshela yona it's very complicated. Yazi kwayenzakalani, Samkelo, ne? 2003, Samkelo, ne? Ungakazalwanga. So benifuna umntwana lapho kuleso sikhathi leso, ne? So ngathi kungcono ngi-adopte umntwana. Kanje ku-adopta umntwana kuthatha umntwana lo abamrahlile or abamshire esibhedlela or emadustbin, ne? Ya Samkelo, uku-adopta ukuthatha umntwana lo urahliwe or abazali bakhe abamshire nje endleleni, yabona, or esigangeni. So mina ngamthola esibhedlela lo mntwana, ngam-adopta, igama lakhe uSipho. Wakhula, wakhula ke uSipho, naphelela umsebenzi, yabona. Ngathi kungcono ayohlala no-Andora wakho re eJozi, yabona, ahlale no-Andora. Manje namanje baseseseJozi. Lalela Samkelo, so uSipho lo, into engifuna uyizwe kahle ke, uyeza namhlanje, sekazohlala nathi lapha endlini. Ah, hayi mama, mina aniyivumi le nto leyo. Umuntu kumele manje asuke lapha ahlale khona bese azohlala nathi lapha endlini. Uyosicedela ukudla musi. Manje ma kumele sidle, kumele sithathe ukudla saba sibareke manje siyodlela le ekudini. Sithathe itiya sibareke siyodlela le ekudini. Noma nibhankile imali kumele manje nginibareke mase ngiyikhipha ngoba naye uzoyifuna. Samkelo. Ngicela ukuthi uyekele umona, shiwo umona phansi. USipho uzohlala nathi lapha endlini cause umntwanami, nawe umntwanami, so nibantwana bami boyi-two, nibafana bami boyi-two. And into ebalulekile ke engifuna ukuthi uyizwe, uSipho lo lapha engqondweni yakhe akaphilanga kahle, so yonke into ayikhulumayo kungcono ukuthi umbekezerere, yonke into ayishoyo umbekezerere. Ezinye izinto azikhulumayo azinayo i-sense, Samkelo, sometimes inhlamba, sometimes izinto lezi ezingasi-right. Ngicela ukuthi umbekezerere. Ayi, okay mama, nizoyenza le nto le onitshela yona. Umama avele afonele u-Antora ababuze ukuthi sebakuphi manje. Hello, Tora, senikuphi manje? Osenisiyerenkini manje? Osize manje? Okay, siyeza manje. Samkelo, asambe ke siyobaranda aboSipho bathi sebafikile, sebarapha emarenkini. Ayi, asambe mama. Sivele siya emarenkini sinoma. Sifike emarenkini. Hawu Sipho mfana wami, sowukhulile, sowungaka. Ya shem, yabona manje shem, I'm grown. Yabona shem, sengikhulile. Kanti ngokuthi wena uyophelela ngokubaleka, bheka manje sowula uya ungifuna phansi. Yabona Sipho, awuboni ukuthi sizoranda wena lapha. Sizele kuzoranda wena, uthi wena abantu bakufuna phansi, bakufuna phansi kanjani? Yabona wena uzothukula ke emnyamane, angazi ukuthi ufakazani ngoba ngikhuluma nomama wami la. Or yini, wenze njani, uparelwe? Eh, uthini lo muntu? Mama, uyamuva lo muntu uthi mina ngomnyamane futhi uthi mina niparelo. Uyahlanya lo muntu. Eh, Samkelo, angifuni ukutshelela ukuthi umbekezelele uSipho. Yonke into ayishoyo umbekezelele, Samkelo, ngiyacela please. Ah, mara mama uthi mina musi niparelwe. Umuntu oparelwe musi umuntu ongakhoni ukukaka kahle lapha ema-toilet. Mina ngiyakhona ukukaka kahle lapha ema-toilet. Kanti wena mama shem ulivusa shem leshangane. Eh eh Sipho, into lengakutshelanga yona, uSamkelo lo umntwanami, so nawe njengoba umntwanami nibobhuti nithu, ne? Ayi eh eh mama, lo muntu lo makajike, amateksi asesemaningi lapha emarenkini, yabona, akusi-right ukuthi angajika, makajika abuyele emuva, ngeke sikhona ukuphila naye lo muntu lo. Shem, yazi there is no turning back shem, nesingisi ngiyasazi, angibuyele emuva mina, ngiyekhaya manje, ngikhumbule umama wami shem. Uwe umuntu lo ngabe uyabuyela le eZimbabwe ekini shem, ngoba ngiyakubona ukuthi wena eh shem awusikwa la eMzansi. Samkelo noSipho, ngicela ukuthi manje sibuyeleni endlini, sengikhatheleni ukuthi soroniro lapha endleleni nisifakela amehlo abantu manje. Sivele sibuyele endlini, sambe naye uSipho. Sifike endlini, Sipho, leli bekuyikamera lakaSamkelo, mara manje sekuyikamera lenu neyi-two, nizolala lapha, ne? Okay mama shem, danku kuleyo ndawo. Hayi mama, lo muntu lo kumele alale ngale toilet, angeke ngikhona ukulala naye lapha embhedeni. Uyambona lapha ebusweni ukuthi lo muntu lo uyasuza or uyahona, between the two khona into le embi ayenzayo. Eh eh Samkelo, ubhuti wakho lo, ungavumela ubhuti wakho ukuthi alale etoilet? Wena ungavuma ukulala etoilet? Bayakubuza phela buso befeti ukuthi wena shem ungalala etoilet na, phendula phela buso befeti. Wena uzobuyela eJozi ugijima ne, uyeke ukungiderera mina angisumuntu wakudereriwe. Samkelo, ma Sipho, Ma ngicela ukuthi niyekeleni kulwa mani, abomakhelwane bazothini? Ibhizi niyarasa niyarasa niyarasa, hayi omunye kumele angarari ekamereni, omunye kumele arare phansi, omunye ubuso befeti. Ngicela ukuthi niyekeleni kulwa, nibantwana bomuntu, nibantwana bami, nithandaneni please ne. Okay mama, mina ngiyakuzwa, angazi omunye ke, omunye shem ayena angimazi ke, ngoba ngiyabona ukuthi shem la ngathi ngingena ngale kuphuma ngale la. Okay mama ke, okay Sipho, ngiyaxolisa ukuthi nikuderere, nikuphendula, ngisacela ukuthi ungicorele lapho enhlizweni yakho phakathi phakathi. Awungawari boy shem, ungawari, ngiyakuxolela shem, ngiyaxolela, yazi ngiyaxolela. Manje kanti wena awuxolisi? No no shem, kanti mina sengenzeni kumele ngixolise manje, sengenzeni kanti? Kanti awusakhumbula ukuthi lapha emarenkini uthe mina ngomnyamane futhi wathi mina ngiparero? No shem, yabona manje sengigodliwe shem, mhlambe le nto leyo yayenzeka boma 5 years ago, yabona sengikhohliwe phela ngumuntu shem. Ayi ayi ayi, yabona manje mama mina angisazi ke manje ukuthi lo muntu lo wenze njani. Ayi ayi ayi, mubekezerere Samkelo ubhuti wakho lo, nikutshelile ukuthi lapha engqondweni yakhe akekho right kahle, yabona. Manje mama lo muntu lo uzohlala la impilo yethu yonke. Njengoba nishiro Samkelo ukuthi lo ubhuti wakho, nakanjani vele uzohlala la impilo yethu yonke. Seku-late manje, ngicela ukuthi nirare Sipho ninoSamkelo, nizovuka ekuseni ngizoniyenzela umdokoro omnandi. Akusumdoko shem, it's a porridge. Sizokuhleka ke wena, awazi ukuthi iporridge into yokufaka lapha esicathulweni ukuthi isicathulo sibrank. Hayi Samkelo, phela umdoko nge-English it's a porridge. Hayi mama wena ngathi usowumera lo muntu ro kakhulu, mina awusanimeri manje, awusanikhulumeri next, ukhulumela kuphela lo muntu lona kuphela. Mina sengikhathelo yini Samkelo, ngicela ukuthi niyorara manje sekusebusuku. Sivele sambe siyorara sinosipho, sisalele ebusuku. Yeah shem, it's about to go down, it's about to go down shem. Naba naba bayaphuma, naba ngapha, naba ngapha shem, vimba. Sipho. Hey mashaba, mashaba vimba ngale, mashaba. Hey wena. Hey Sipho. Kanti manje wangivusa shem, ngizilelele shem, kamnandi. Kanti inkinga yakho yini shem? Lala musi. Kanti wena Sipho ukhuluma ngapha urere, ngapha uyakhuluma ngapha urere. Manje wena shem ungenaphi lapho? Lala. Uyaserasera musi, sifuna ukurara thina, wena ubhizi ukhuluma lapha. Ngicela ukuthi ulale tu, otherwise uzokusuzela mina manje, vele kunuke la ekamereni, ngeke uthande shem. Okay Sipho, senizorara ke. Ngicela ukuthi mara ungasakhulumi futhi ngicela ukuthi unganisuzeli please. Lala Sigedlemba. Ey wena. Mina igama lami uSamkelo, akusimi uSigedlemba. Ngithi lala buso befeti. Okay senyarara ke Sipho, mara ngicela ukuthi uyeke ukundibiza ngamagama. Ey lala. Sivele sirare sinosipho, ekuseni sivuke. Ah Sipho, good morning, urere kahle lapha? Ya mina ngilele kahle shem, wena? Ah nami vele ngirere kahle lapha kamnandi. Umama avele athi Samkelo ninosipho na umdoko wenu. Sivele sidle sinosipho umdoko. Unjani Sipho, umnandi lo mdoko? Ah mara musa uyawudla lo mdoko, ungezwa ngapho kuwe ukuthi uthesta kanjani kanti? Ya kimi umnandi, benifuna ukuzwa wena ukuthi uya-enjoy na lo mdoko. Manje asithi ke lo mdoko angi-enjoy, uzoyenzani ke? Uzongihlabela inkomo na? Ayi mina Sipho ke angisazi manje ngawe.